Ngibone ithuba esinikezwe likwala FM lokuthi sikwazi ukukhuluma Carol nawe bese sibingelela kakhulu kumlaleli wethu simthandayo ngalesi sikhathi. Mna kethu i-topic yethu eliviki lonke ithi ke this too shall pass. Kanti ke namhla sibe sikhuluma ngokuthi ke it is possible to move on. Ngembi kokuthi ke siyawukhuluma ngokuthi ke yebo kuyendeka kuyakhonakala ungakhona ukuthi ke uchubekele phambili. Ungasichazela kabantu ukuthi yini lokukhuluma ngayo ukuthi itawudlula. Carol, into enkulu emhlabeni. Sikhuluma nenhliziyo yomuntu, sikhuluma nesimo somuntu, sikhuluma izinto umuntu abhekene nazo. Umuntu athi makayibheka athi you know what, isimo mina engikusona asikuphinde sidlule. Uma ngabe eyibheka abone engathi yonke into eseyenzekile empilweni yakhe bese kufakwe i-full stop, akusekho okuzophinde kudlule. Then uyakwazi ukufika i-topic Carol ezothi and this too shall pass. Ifuna ukuzonikeza isiqinisekiso kumlaleli wonke umlaleli osuka silalele ngalesi sikhathi ukuthi nalokho kuzodlula, ikhona indlela yokuthi kudlule. So to break it down, namhlanje sibuza umbuzo omkhulu Carol ukuthi is it possible to move on? Yabo? So uma ngabe sikhuluma kanje Carol, kubuhlungu ukuthi ushayeke kangangokuthi ugcina ungasaboni ukuthi ngempela ngingakwazi ukudlula kanjani. Kunabantu Carol uma ngabe sikhuluma kanje izokwenza imizekeliso omncane maybe in a few seconds. Kunomuntu othi you know what Bongwa, mhlawumbe ngibenenhlanhla nganilalela but i-problem yami ipain engiyizwayo lento engayizwa lento eyenzeka kumina amiyazi. Ngifuna ukukutshela something, ake uvule ewindini lakwakho, ake uphume emnyango ubheke ngaphandle. Do you know Carol ukuthi kunomuntu okhala ngeyinkinga mhlawumbe zaku-relationship? Do you know ukuthi kunomuntu ose-ICU ozama ukubuyisa impilo yakhe? Kunomuntu othi noma ngabe use-ICU but kukhona umuntu oyongcwatshwa. So sizothi Carol, sifuna ukusho into e-powerful ukuthi isimo obhekene naso, number one, akuwena wedwa obhekene naso. And kufanele ukwazi ukuthi kunabantu ababhekene nezimo ezingaphezulu kwaleso ocabanga ukuthi wena esokugcina. Okay, fine. Is it possible to move on? Ngiyakwazi ukudlula na kulesimo engibhekene naso? Ngoba Carol, into ebuhlungu kakhulu nento esike isilimaze kakhulu, ukulimazeka komoya. Mhla kuthinta kumoya womuntu, kuphazamiseka umqondo, inhliziyo ilahlekele yizo zonke izinto, ingasabi namnyembeza, ingasabi nalutho. Bese kufika into eyodwa ukuthi mina sengi-right, impilo sengiyiphila isi-right. Uma ubona Carol kunje emhlabeni kunabantu abaphila, abanye baze bakhethe ukuhlala kuma-50 ngaphandle kokuthi babe nezimo mhlawumbe ezinto. Kunabantu abavele sebayigivapha. Kunomuntu nje basikhuluma othi fine noma ningakhuluma nithini but mina iyami problem, I'll never phinde ngibe nothando ngendlela engaba kuyona. So umbuzo phinde yabuya, is it possible to move on? So ake sinikeze umlaleli isiqinisekiso number one. Angake ngambona umuntu owazalwa ehleka waze washona ehleka. Angake ngambona umuntu owazalwa ekhala waze washona ekhala. Okusho ukuthi Carol, uma ngabe kukhona into eyokuzwisa ubuhlungu emoyeni wakho, ikhona into eyokujabulisa ngelinye ilanga. So sizothi kumlaleli okhona namhlanje osilalele, isiqinisekiso number one, uNkulunkulu wenze sure wayihlela izinto, wazi ukuthi uma ngabe kukhona into ekhalisa umuntu, ikhona nejabulisa umuntu. Ukube bengesikhathi bengizeyingena Carol, but ngifuna ukuthi sivale ngama-sentences noma ngifuna ukuthi sikhulume nganayindaba ngenxa yesikhathi. Kunendaba abantu mabafuna ukuyifundela, ungayifundela uSamuel wesibili chapter 9, uyifundele. Kunestori esilapho kukhulunywa ngenye indoda kuthiwa isimo Isibhoshethi. Uma ngabe kukhulunywa ngale ndoda le kuthiwa kwathi ngesikhathi sezimpi yaba cripple, bathi mama wayekekile wayisa yaba cripple. Okay, fine. But ifuna la Carol uma ngabe sesivala kuthiwa kunendawo lapha yana ebizwa ngokuthi kuseLodibar. eLodibar Carol ila kugcinwa khona abantu esebalindele ukufa. Yabona? Is it possible to move on? Sebalindele ukuthi akusekho okungenzeka. So unento Carol e-powerful eyenzeka through this man. Engifuna ukuthi usingamlaleli noma ngabe ukuphi la ukhona, ngoba Carol uma ngabe sikulezimo esikuzo siyafana nokuthi nathi sihlele Lodibar. Ngoba Lodibar sisuke silindele ukufa, sesidele konke, awusafanele ukuphila nabantu, kwasefanele ulindele ukuthi ufe. But kunana into eyafike yenzeka. uDavide makafika ufike uthi ukhona yini engamenzela umusa.
yabona so asiyivule futhi ngenkhathi but kuintsha la Carol ekutheni lendoda lena after isithathe uDavid wayikhipha eLodibar wahlala naye etafuleni izwe laba shop washintsha isimo abantu abebethi asiyuze sishintshe wonke umhlaba wasosayini ukuthi la eLodibar yila abantu baphela khona so izothi kumlaleli osilalele noma ngabe usophila impilo yehlazo uma umethi iBosheta hlala etafuleni noDavid ithiwa itafula la lihletshisela banendwango ende kwavaleka ukuba cripple uJehova uyakwazi ukuvala ihlazo and these two shall pass nalokhu kuzondlula it is possible to move on. Uthinzele enye indzaba mnaketfu ngembi ukuthi uhambe lebaluleke kakhulu kuthi ke umuntu nakade ulimala umphefumulo kuvamise ukuba buhlungu nje kakhulu njengoba kuba nguwe kuphela lo watiko ukuthi lesilonza ngabe singakanani kude noma ungathi uzama ukuchaza njani lo munye umuntu angeke azakuvisise ukuthi lo buhlungu bakho bushaya bufika kuphi ngeke akuvisise noma ungazukhale ukuthi uyabona ngilimale kangaka ibhlungu kakhulu indzaba loyibala kubhuti yokulimala emoyeni emphefumulweni mnaketfu. Carol uma ngabe ufuna ivala indaba yokulimala emoyeni kukhona ukulimala noma ungalimala ngasiphi isimo kodwa ngiyasaba mhla ulimala emoyeni ngoba isitha sokuqala akubi abantu ohleli nabo kodwa isitha sokuqala nomuntu ozibulala wena qobo lwakho so kunzima ukudila nomoya ngoba into esemoyeni iyona eyokulimaza isibonise izinto esezinye ezingaexist so sizothi kumuntu onjalo Carol ngifuna ukunikeza isiqinisekiso uma ngabe ulimala emoyeni ukhona mofuna ukulungisa umoya umuntu ulungiswa ngani Carol ukuze alungise umoya number 1 sikhulumile kuleli yabhikisa khuluma ngokuyixolela wena ngaphakathi ngoba ngenkathi uzama ukuyixolela ngaphakathi sidila nomoya wakho nenhliziyo yakho and uyakwazi ukuphinde ube connected ngoba into ebalulekile mhla umoya ulimele wangawulapha uyethi noma ukhuluma nabantu ubatshene le experience yomoya wena onawo kanti uzodlula Carol and uyisola ukuthi ngaze ngabatshela abantu into engangibhekene nayo kanti into wawuyifila ngaleso sikhathi. Hayi mnaketfu uyibeke kahle kakhulu kungumvulo namhla ngethemba ke ukuthi umlaleli lapho ke akhona khona wakhekile nje kakhulu njengoba nje bese licala ke namuhla leliviki lethu sicala ke itopic yethu sitawuchubeka nayo kuze nje kuyawufika lwesihlanu ube nobusuku lobuhle mnaketfu noma ngithi nje sekusile vele ube nje nelisuku loluhle mnaketfu. God bless you Carol nehlazo enginalo uNkulunkulu uyelibhala ngiyakwazi ukubona ithathe. Danke mnaketfu siyawuhlangana kanjani ngalwesithathu bekunguye ke mlungisi bonga loyo emlaleli asipha una ke mavo khutsata welisuku bekathi ke namhla this too shall pass kanti ke namhla bekabuka nje indzaba yokuthi ke nawe ungakwadi ukuthi ke uchubekele phambili ungakwadi ukuthi ke ukushiye lokho umove on kushiwo njalo ke ngesilungu isikhathi saka ngu 7 minutes